So, cela umsebenzi kaNkulunkulu ngesihlabelelo sika 64. In the Benkulio. In the Benkulio. Manyazeletha ayingwele namhlanje ekuseni izwi engililethe la unyazi kuyangena egoli ngomhla ka11 ngoLwesibili. In the Benkulio. Indaba enkulu ke leyo Manyazeletha. In the Benkulio. Ungena konyazi emzini walo
unyazo mase lufikile lufuna abantwana balo bonke eduze kwalo. Manje okwangizela nje ngize ngendaba enkulu Indebenkulil. ukuba ngizosho futhi uma sengifikile uthi nalo unyazo kuyangena ekhona. Luze ingane zalo zonke ikhona eGauteng. Kubalulekile-ke lokho Manazaretha uma nizelwa umyeni uNkulunkulu abe ngakithi sonke sikwazi asipha amandla ukuba nomqondo wemukela abantu abazobe befika bevele emagubeni omane beze eGauteng province. Ukubambisana ngomsebenzi kaNkulunkulu kubalulekile. Umsebenzi unyazi kazi kahle ukuthi la eGoli kuyathandwa. Niyaluthanda unyazi la eGoli uyakwazi nalo lokho. Awubonanga yini lapha eThemba lethu ngomhla ka-31 ukuthi kwakunjani. Lakhamuka entabeni amagubomane onke eGauteng behlangabeze uNkulunkulu wabo. Wabe sekunzima kakhulu unyazini ukuthi kube umhlangano ophelele manje lo kodwa manje beku-1 day. Waqala kuyinto encane nje ngathi 1 day nje. Kodwa uma selifikile unyazi la baze lasho noma selihamba ukuthi awu umhlangano phela lo uphelele. Manazaretha uNkulunkulu akasiphe njalo inhliziyo nothando onyazini. uThixo esinaye manje na unyazi wesulu. Njengoba luphumile kulezi inkinga kade zilukhungethe selikwazi ukukhuluma kusasele 3 months ukuthi luyanyuka lunyuka iKenani ngoba kuphume konke lokhu ebekade enanyekwa ngakho khuluma izinto ongeyizo lukhululekile kunyazi masikhululeke nathi Manazaretha usifihlile uNkulunkulu simvikela ngiseqembeni leli livikela yena kuthiwa yi-executive committee. Wasifihla uNkulunkulu phakathi kwabantu ngoba besenza abantu lokhu abangahambisani nakho ukuba thina sime ekuthenini unyazi wethu luThixo. Sebesho bekhuluma zonke izinto lezi kodwa unyazi wethu lozange asizange simlahle sathi siyosotana lo phansi kwezihlahla njengoba siphansi kwezihlahla nje manje. Sasho njalo sathi izihlahla lezi nje inasilunge siphansi kwazo asinandaba namahholo kusewancenga kubelungu ukuthi ake besakhela amahholo uhulumeni thina nje izihlahla nazikhona ayibonge inkosi. Noma sengisuke nje naseniqopha umlando nje mase ngivele ngithenge ihholo-ke manje lapho singasancengile khona ngakwela-ke manje ngoba phela manje nathi sesinelethu nathi siyakwazi ukuzakhela indawo kusona. Hayi lezi sihambe sincenga siphaphatha senziwa yonke into kuthiwa sivume into ongeyona sathi singahlala nonyazi siyofana lo phansi kwezihlahla. Yabonga-ke Manazaretha ukuthi umsebenzi omkhulu lento enayenza-ke ngingacabanga ukuthi incane lento enayenza. Hayi incane lento enayenzayo enayibizele uShembe ngo-Agasti 31 ayizange zibe ncane ngo-October 31 ayizange zibe ncane lento enayenzayo. Uyabona izihlahla ziyafakaza namanje namatshe asedidiyela le ethemba lethu ayafakaza ukuthi uThixo wafika lapha wayejabule kangakanani. Akasenze uNkulunkulu nathi inhliziyo zethu ngoba siphuma emakhaya ehlukene. Inhliziyo zethu akayikhokhele uShembe azenze zihlale zimunye njalo Manazaretha. Siyazi sikhathalelane sithandane singanyenyani siphethe umsebenzi kaNkulunkulu.
futhi lapha eThempeleni la eGoli sinamaqhawe ukuthi uma kuthiwa kulapha kuseJudiya noma kuthiwa kulapha eKuhleni noma kuthiwa kulapha eKhenani uhamba uJehova siwakhombe phambili sithi iGauteng province nasi ithwele isitsha sinamaqhawe nathi asizithande eManazarete ngoba uyazi uNkulunkulu uthanda abantu abayithandayo nabo asithandane sibe munye eManazarete ngoba uThixo simkhoza umunye kuphela unyazi Yesu akekho omunye uThixo simkhozayo asibe munye-ke ulwelifisa unyazi lokuthi ngiyafisa ukuthi lwakwelasho ngelinye ilanga lathi iGoli sengilibumbile like lathethisa abantu bakithi emntukaNtuba labatshela lapha eThokozane lathi nina yake nihlushwe yini mina ngihlanganise iGoli ekhuluma ngathi lokwesila uNkulunkulu usenza isibonelo uma ekhuluma nabanye abantu akahambeli ushembe enhliziyweni zethu ngabanye thina sesikhulile eManazarete miningi iminyaka esengiyihlale emhlabeni sikhulile manje uma kungathiwa njengamanje ngishumayela ivangeli lenhlukano phambi kwehamende engcwele nanokuthi phambi kukaShembe ngomhla kuphela ngeke ngilibone lisayo yothi ngiyongena amaqede kuthiwe yini lento wofuna ukuyihlizela lento engaka kusho kimi ngiyacela namangezo uNkulunkulu ngithanda unyazi ngikhulume ngokunye phambi kwaManazarete ngoba uYesu umhla kuphela uyophendula ngingedwa phambi kwehlalo sobukhosi nanjengamanje uyobe ngiyesaba ukuphendula ngingedwa onyazini ngoba unyazi luyangibiza lubuza ukuthi senenzani manje ngihluleka-ke nokuqamba amanga ngifele ngisheshe ngisho ukuthi kuphi lapho kukhona kodwa ngiyacela ukuthi uNkulunkulu makangenze kulesikhathi enguso ngibuke emuva leminyaka esengiyiphilile ngibuke umkhulu wami leminyaka akafikanga kuyona ngibuke ubaba wami leminyaka akafikanga kuyona ufike lapho uhlukene nale nizweni na 54 years wahamba mina senehlula sengiyakwela 80 namanje ngisashumayela inkulumo ngisavumela ukuthi abantu ngithi kulungile sihlukanani ningabe munye ebandleni likaShembe awuManazarete asibuyeleni sibe munye sizela uThixo manje uThixo ufuna ukusifika sibumbene uyabona ngiyebuke ngilapha ngiyilaphana emhlanganweni ngithi manje ngiyabheka ngiphume edokodweni laphana ngibona kuqhamuka umfulo omkhulu uqhamuka ezindaweni zemgidi ubhibika amanzi ebhibika laphakathi ethempeleni ethuthukeni ngibuke phela mina ngithule ngibuke ngicabange ngithi Shembe konje laba bathi umfundisi wabo yimi konje Shembe konje ngabe ukulunga ithelo zokulunga nje uNkulunkulu uyangipha ngibukele bonke laba bantu sebeqhamuke ezindaweni zemgidi abantu nina mayibonge inkosi ngenye imini uShembe wakwazi wabuza uShembe ukuthi bapha abantu bami na yilo uvalo enginalo ukuthi uma ngabe ukuthi uShembe uyafika ngempela abazi bonke abantu akufanele bazi bonke abantu mayibonge inkosi akukuningi enguzelelayo ukuba ngizodumisa ngoThixo oza phakathi kwethu osidinga sonke silapha uShembe unemizi emile kuye ukuthuthuka ithemba lethu lemizi kaShembe ithina ababheki bawo ithina laba lemizi lena ney'ngane ey'phakathi kule mizi lena kufanele ngizithande zonke mayibonge inkosi
uzumhla kuphela kimi ngobuyeza. Kimi ngobuyeza umhla kuphela. Ngithamu kwingilozi zingemukele ngenjabulo. Zithi woza mntanami. Ube ngasekho eduze kwabo omunye. Ube ngasekho nomkhabela umshumayeli. Ngithi wemshumayeli mkhabela. Kodwa ngenze njani? Thabo izwi libiza wena kuphela mkhwanazi. Lithi esakhe isidumbu sesilele emoshalo. Umphefumulo usakimi. Ufuna ngufake ukujabuleni okuphakade. Kahle awume uNkulunkulu ke nomkhabela. Thabo shiya umkhabela. Unowakho uThixo naye azomkhonza umkhabela. Asingabukani sonke emehlweni eManazaretha. Asibheke phambili. Asibheke phambili. Kuphela bona lapho mina ngiyajabula uma nginani emzilweni egcwele khona noma kulungiswa ulungiselelo uThixo. Kuney'ngane ezinye nginazo lapha ebudukeni ey'lungisela uThixo. Nginazo mina lize liyoshola. Ngiyayixoxa isoweto ngiyixoxele lapho okusetshenzwa khona ngale moto yabamfanayo. Zihlangane nezinye ey'qhamuka la ekhaya. Sihlale nazo. Sihle nazi faya emini. Ngithathe ezinye ngihambise ey'suka lapha ethempeleni. Manje njengoba ngila ethempeleni nje lezi ngane lezi ezikulo mkhankaso omkhulu kangaka laphana. Unyaka ophelile nisenzele into enhle kabi ngonyaka ophelile. Nenzele ushembe mayibonge inkosi. Enifike nakwenza ethemba lethu nafike nakwenza kwakuhle. Bafaka igenerator nayibeka la. Kwaphinde kwaba sentabazwe nenza kwaba kuhle. Nafaka igenerator nayibeka la. Wase kuthuthukweni nenza kwaba kuhle. Nafaka igenerator nayibeka la. Manje uNkulunkulu anganibusisa. Siyasebenza umsebenzi kaNkulunkulu lapha la enkhona ekuthuthukeni. Bengisebenza ngibulalela ngingedwa. Namhlanje kodwa usizo luthola la ethempeleni. Manje kubalulekile-ke eManazaretha ukubonga ngoba njengoba ngingumfundisi kumele iy'ngane ngiy'bonge ngiy'ncome zonke. Kungabikho ezinye engizibuka phansi ngoba njengoba ngisho ngithi ubaba unika iy'ngane amaswidi zonke asuke waphethe. Ezinye uma egodla amanye ezinye ey'nikeza ngale ngemva kwezindlu. Zizobona lezi ezinye sezihlafuna lezi ezinye. Uthi hawu sezibeke zathola lezi ezinye. Usho ukuthi-ke mina nje ngiyobaba sezobaba ongathembekile. Ushembe iso lakhe lide. Ubusisiye umuntu ongayikhuluma amanga ngolimi lwakhe nenkohliso. Njengoba ngila nje ngiyumfundisi. Isikhathi sami siseduze kakhulu ngoba yazi umuntu udlulile eshumele ethile. Usuphikelele ka-8 usuphile ekuseni kaThixo. Futhi-ke mina ngiphume ngivuke ekufeni ngoba ngeke ngahamba ne-COVID. Iy'nsuku ezine ngilele mbheke esibhedlela ngakhishwa unyazi. Unyazi lungikhiphela umsebenzi wayo ukuthi ngifike lapha ngizoba phakathi kwenu ngilumncedise nami ngisho olukushoyo kungaphambani nalo. Njengoba ngilama nanje ngileka mphambani nonyazi. Futhi angifisi ukuphambana. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uthi wena uhamba kahle kanti uphambana nonyazi. Kodwa mhlawumbe inhliziyo yakho ibingafisile ukuphambana nonyazi. Kodwa kungenxa yezono zakho onazo ezenza ukuthi uphambane nonyazi. Kodwa ukuthi ukhuluma kahle kanti usuphambana nonyazi. Kufanele ngiyaliphamisa kanjani uma bathe uma senisho uphambane nonyazi phela wena. Lena ngikhuluma lapha ubusulwa nonyazi awubengaziswa. Ngicela inteshele. Wahanjwa kancane eManazaretha uleli ivangeli akugijinwa uyacathanywa njengomakoti singomakoti njengoba sihamba nje njengamanje nasizelwa uNkulunkulu futhi ngabe sihlale sihleli phansi nje singasenyakazi ney'ngane ziyahlupha sibuye sithukane nazo futhi ngithethe kakhulu kanti ngabe ngilindile
ngoba uzwa umyeni ngihlale ngilindile kuze ufike lo mhlangano uzizwe umhlangano ngoba sithina silindile ethi iphuma ngolesibili-ke ezalakithi mana zathi ayingcwele ngishilo ngathi akuningi uthando lwethu esinalo elokhu saba nalo mhla ka-31 Okthobha uThixo sinaye ethemba lethu saba naye wenza umsebenzi kahle uNkulunkulu wasenza saba khona ngabe ngisekhaya nami kodwa ngenyuka ngoba ngangeke ngihlale uShembe eza lapho okuthiwa ngumfundisi wakhona ngenyuka ngesa ngesekhona ukuba nami ngibe khona ngenze umsebenzi wami ukuba ngumfundisi ukuthi unyazi uma lufika wenziwa njani kuze kufike izinsuku zami engathi ngathi kufike izinsuku zami ngiwenza ngawuyeki ngifike ngihambe ngiyophumula nami ngentokozo lapho engilele khona ngoba engasikahle ufika ngwaphulanga umthetho kaShembe. Isihlabelelo Manazaretha sokujabula ngoba ngijabulela ukuthi unyazi uzobona abantwana balo siyamukela ithimba lami Manazaretha unyazi lwezulu
ukunqola izimpi ngaphandle kwale lizwe esilakhele la silubonile lulandela emkhondweni wobaba omkhulu balo seMozambique. eMozambique bekukwala lubhathwa ngikhumbula sihamba nenyanga yezulu suka la eGoli sihamba nalo sibheke eMozambique sigijime ngo-120 kilometers per hour singami iRenamo ilele phansi igawu liyihlahla yayibeka kanje yalala phansi uma undizindiza ibona ukuthi ziyihlahla kanje bathi sigijime ngo-120 noma ngo-140 noma ngo-160 basiyala eBorder Gate ukuthi bazosimisa becela imali becela ukudla singabaningi imoto bazoyithatha bethi umbuso uyayifuna mhla inyanga yezulu iya lapha edlinzeni lamakhosi lapha okunomondlwana khona owumisiwe wahlaliswa phansi masingena sirawunda irawundi inyanga yezulu yenze nje irawundi yenze nje imishona phansi izofika egcinene ebasement thola khona amakhosi abekiwe amakhosi lokhu ahlala njalo lapho umondlana zabe sesiqhubeka simnetha lapho zamnetha lapho yalwiwa impi yakhe yobukhosi yalwiwa iphele sekunonyazi lwesulu ayibonga inkosi lezi nyanga edlule kuye kwavotwa labhubha eMozambique khona manje iphumile amandla amahle kakhulu ukuthi umzukulu kaMondlana naye sebebambisene kanje bavute wakwalaseka amavoti lase liyaphupha kwase kubuyela kuhlalwa phansi wase kuthiwa cha iFrelimo nayo iphethe neRenamo iphethe bonke inkosi ake sithandazele izimbabwe imemezelo inkosi ngoJulayi yathi izohamba eZimbabwe uyabona nje bonke abangindaba inkulumo yasho inkosi ngoJulayi kule kuphaphazela amathumbu ngoba luzothi unyazi luyakhona anytime eZimbabwe mananza letha hawu ingane uNkulunkulu ubomile eGoli siphethe sonke manje ngombe inkosi zonke inhlaka iphethe zineswi parliament akuseyena ukwalubhadi weGoli eGauteng province ukuthi iphethe umuntu oyedwa ezinto ayifunayo namhlanje yena sonke ziyangenelela okwanje kuyenzeka lokhu seshilo umnikazi wesonto wathi uyahamba uyakhona yobe sikhuluma nje ukhona umoya wakho ukhona lapha uyalungisa nje umoya wakho ukhona lapha ayifumi inhliziyo zethu uthi uma ehamba sosukuma simlandele mangasho nje sokuthi simlandele awumanangaletha okuyangijabulisa futhi ukuthi abantu baseZimbabwe baningi abalapha esandleni yasoyibonga bengijabulisa kakhulu ukuthi uyazi njengamanje umkhankaso wokuthi igcine iZimbabwe ikhululeke umthandazo wakhona sizoshaya khona apha eThempeleni ayibonge inkosi sefikile umnikazi ufikile umkhululi olandela izizwe zonke ufikile unyazi lwesulu luyogaleleka lapha koBulawayo uyothanda noma ungathanda ayibonge inkosi ukhulula leli yaso seshilo wathi uyahamba sehambile kukhona nje besikhuluma nje umoya wakho khona unyazi lwesulu kuyalungisa uma elungasho ngomlomo olutshele thina bafundisi ngeke ngithize ngifuna ukuya eZimbabwe vele siyofika lapha amagaba nje esesehlile sehaliwe sekugesiwe ngeke singemukeleni sesifikile ngisho ngabe kuthiwa usho kule viki yakuleli sigaba siyofika unyazi uthule kusecwaka ngoba useshilo ngomlomo ngoJulayi wathi ngizohamba ngeZimbabwe usithumile ngoDisemba sahamba saya khona
siyile khona lapha sayihamba ngayihamba zonke iy'khungo zonke lapha sakhona ngabuka sathi uNkulunkulu yenza leli zwe libuseke uNazaretha unyazo lukhulula iy'boshwa luzele kuzokhulula thina nje emnyama adingana nosenza ngakhona nomswati uzokhulula thina la ukuthi sihlale sikhululeke mwasine inkinga sinika kushembe ushembe bese yasikhulula inkinga ey'phethe abafowethu abanye sinabo nathi asiswelane nabo sibanike umthandazo ukuthi akunqobekele yankinga leya ushembe eSwazini uyaya eZimbabwe eMozambique uyaya kusele eZimbabwe washo wathi ufuna ukuya eZimbabwe manje sememezele wathi usezohamba yakhona manje-ke asenze ukuthi iphupho lelishiwo unyazi sesiyile phela sinakhona safike sabuka ukuthi inkosi yami yenza ukuthi luhambe unyazi luyofika lapho nabantu nje abagcwelela ethempeleni abakhona bephile enhliziyweni zabo ukuthi hawu nkosi yami sasafika lapha sasesiba kule nkonzo sasethempeleni nathi-ke bewufika ngakithi manathandwela akuningi okuyikhona ebengulethile ngilethele ukuthi sizelwa kumakoti uselandiwe kumakoti usinikile ucufu luphethe ucufu luphethe sikhuphuke nani eKhenani usinikile ushembuko ukuthi intombi isinikile ukuthi isisiqomile umshado uyangena ngolesibili eGauteng abakhwenyana yithina abakonti bayesa manje-ke la-ke ngiyobesa nje uzokhulula mina nawe ayiphume zonke iy'ngane zakhe zime ziphakamise izandla nosizo lwazo ziluphakamise ushembe eqhamuka ngoba usefikile umkhululi uzokhulula bonke abantu uNazaretha akuningi engikuzele ngiyazi ukuthi kade kumhlangano omkhulu kade kwahlalwa umhlangano eKhenani kulungiswe imisebenzi kaNkulunkulu nabanye akade besinganabo la namhlanje bafikile namhlanje nabanye bonke abangaze bebe khona lokhu besetshenziswa ushembe le izandla likaShembe manathe egcwele siyazi ukuthi osetshenziswa uShembe kuyenzeka sibuye singamthandi ngoba nami ngiyathanda usetshenziswa uShembe ngithi yini esebenze wena mina ngiyangisebenzi naye yekane enhliziyo ezinde manathe egcwele uShembe uthanda abantu bakhe ngesikhathi uthuma abantu kwanika umsebenzi abazokuwumela asemukeleke thina nawe kusasa uzokukhomba uShembe athi uzosozela mina ubusuya-ke ngakho-ke yake susamehle eduze kosebenzela uShembe ubize uShembe wathi osondele eduze kwami mntanami ubusuyangizonda uthi atisole uNkulunkulu uthi atisole uNkulunkulu bewufika uthini kuMkhululi ngomhla kuphela uyahaza usemusha uskili yami awukazi ukuhamba ngizothi uphuma lapha nje bakubamba lapha ekhonini bakunqume loku umsha kangaka nje usho uhamba sokuhlamba sokuqhuba phambili thina asihlonipheni sonke ngokufana omdala akahloniphe omncane nomncane akahloniphe omdala Nkosi ibusise izwi layo bese iphinde ibusise ibhuqa webandla ngenzele ukuthi umshumayeli njalo ngoba usuka kuShembe mhlawumbe kuningi azokusho kungasidi isikhathi inkosi kusubhuqa kwebandla 1:26 Indebankulil. Oh, Palama Sabilawina
In the Benkulio.